Ngiyabingelela ngoMangothobana sangoma esiphula ngonyezi ezinye siphula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Usigwebo sentambo enhliziyo ibongi zamadoda umdilikaji wabathakathi. Uyena-ke lo khulumayo. Bakwethu engizokucela ukukhuluma nje ngicacise kunina nonke. Nikwazi ngiyacela ukuthi le channel ni-subscribe bakwethu. Into engizokhuluma ngayo yona ibalulekile kakhulu kona wonke umuntu. Uma uyindoda noma uma umuntu wesilisa noma umuntu wesimame ma usushadile kuba khona inyongo egcotshwayo kumuntu wesimame. Leyo nyongo ukumbika emsamo. Sathokoza. Yes. Ukumbika emsamo ukuthi lo muntu usengwala ekhaya. Lo muntu nalo sebongwala ekhaya. Mase kuba khona ukuthi mase kufikile esontweni lo muntu nisuke seniyinyamanye naye makubusiswa amaringi. Wena ke mase udlala naye lo muntu oshadile. Izinto zakho ziyavaleka. Walala nomuntu oshadile izinto zakho ziyavaleka. Nabo ngoba lo muntu ushade nomunye umuntu njengoba eshade ngomunye umuntu idlozi lalowo muntu likuyena sebeyinyamanye bobabili kusho ukuthi wena uhlukile nje umuntu olala nenye indoda ngoba sekuwumuntu oyedwa lo. Awungizwa ukuthi ngithini. Wena mama oshadile mawulale nomuntu ongashadile uchithela umuntu wakho. Lezi zinto zalomuntu olala naye uyazivala nawe uzenzela isiqalekise edlozini. Into zakho ziba mnyama. Kuvaleka into zakho kuze kuvaleke ngisho into zezingane. Thola ukuthi wena mama noma wena baba ulala namantombazane angashadile. Ulala namantombazane kodwa ushadile. Lezi zinto zalawo mantombazane uyazivala ngoba wena ushadile. Wena usunomuntu wesimame osuhlanganiswe naye. Lowo muntu ufuna ukuthi umlobole umshade into zakhe izovuleka. Ikhona obaba abaningi mabemethise ngaphandle kanti angaphandle uzothola ukuthi ezinye ziyashona ezinye ziyaxhwala ngesimo sokuthi idlozi kusuke linqaba lalo mama ngoba nina senihlanganisiwe. Ngalesikhathi ulobola kukhona kuthiwa bayakuhlabisa bathatha imbuzi bebike emsamo bethi hayi usuqedile ukulobola kanjani siyathokoza ukuthi ulobole kahle. Thathwe leyo nyongo igaxwe kumkhongo wakho ufakazi wakhe edlozini lokuthi wena ukhokhile. Leyo nyongo le iyabuya izobekwa ekhaya. Wena futhi usulala nomunye umuntu into zakho uyazivala ndoda. Kukhona ke indlela zokuthi ugezeke isuke leyo nyongo nokuthi ugezeke wena ndoda idlozi lakho lixolele kuzikhona izinto ezenziwayo. Lokhu uma uMangothobana bekuyilokho nje ngizokucacisa namhlanje ukuthi wonke umuntu oshadile akazazi ukuthi umephi ushadile. Yikho phela noma kuthiwa unkosikazi ushadile lapho yashona indoda mayiqhubeka yathola omunye mayisithola omunye mayizala ingane leyo ngane kuba yini ilongo lalapha ekhaya. Isibongo sibize salapha ekhaya lapha eshadele khona ngoba le nyongo le emthelile awunayo ukuyidivorce. Nina ke nithanda ukudivorce. Ungadivorce ngokwesilungu nje njengobusho kodwa uhlale wazi ukuthi into zezingane zakho uyayiphambanisa wena. Yabo. Ngoba phela idlozi njengoba lishaya ingane uma uzobuza ukuthi why ningashayi yena lishaya ingane. Idlozi lishaya into oyithandayo. Uma uthanda imoto zakho ziyafa. Uma uthanda izingane zakho ziba nenkinga. Uma uthanda umuzi wakho uyabhidlika. Uma uthanda imali iyavaleka. Ayizi. Yikho idlozi lishaya lokhu okuthandayo wena ngoba wena liyakushaya ungezwe. Mase selikuzwisa ubuhlungu kulezi zinto lezi oyithandayo. Yikho ngithi umuntu oshadile akahlonishwe. Noma kuthiwa indoda noma kuthiwa umuntu wesimame nawe ndoda hlonipha mase ushadile. Uma ufuna ukuthatha isithembu khuluma nomyeni wakho qala before uzomosha izinto zezingane zabantu. Yabo ngoba phela nina amadoda nikhipha imali nilale nezingane ezincane. Izinto zezingane ezincane bese ziba mnyama ngenxa yokuthi yena
nina nifuna ukufeza iy'nhloso zenu uma nixabane nomakoti benu. Hlukanani-ke nalokho, nimosha iy'nto zey'ngane. Siyathokoza uMangothi obana lo khuluma isangoma esibhulonye ezinye esibhula ngamathambo. Isandla sensimbi umphathi wekhubala. Phinde futhi ngikhulume nanalo. Uma wena ndoda nawe nankosikazi manixabene kuyalungiswa lokho, ayikho i-divorce. Ningadivoza nje ngokwasemhlabeni nokubukwa ngabantu ukuthi niyadivoza niyahlukanisa. Kodwa edlozini anidivozini. Ngikhandela iy'ngane amashwa. Ungashadi ungakacabangi kahle. Ungenziwa uthando, uvaleka amehlo uma uyashada kanti wena awukakathandi ungena kulowo mshado. Asikho isizathu esixolelayo edlozini ukuthi wena umkakho uyakujolela nawe asubona ukuthi ngcono ujola. Ayikho into ekanjalo. Nabo umuntu nomuntu, umuntu ukuthi uyindoda lokho kusho ukuthi wena nguyinhloko yomuzi. Kodwa nawe mawuzothatha isithembu, thathisa kumkakho ngoba phela njengoba umthathile umkakho, ukhethwe idlozi lakho, ukhethwe ithonga lakho ukuthi umshade. Lelo thonga lizothini wena ma usuthatha umuntu ungamtsheli? Ngoba mawutshela yena kufana nokuthi utshela lona ithonga lakubo. Hhayi ngenkani, nihlale phansi nikhulume nilungise udaba lenu ngoba lento le ihlukumeza iy'ngane, lento le ihlukumeza iy'zukulwane eyizayo. Yabo. Siyathokoza uMangothi obana lo. Isangoma esibhulonye ezinye esibhula ngamathambo umphathi wekhubala. Siyathokoza kakhulu.